Nginethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi Isilonda Esingapholi. Impilo kaThulani ithanda ukubanzinyana ngesikhathi esephothulile amabanga akhe aphezulu. Ziningi izinto ezazizamazamisa impilo kaThulani. Isigcawu sokuqala. Ewu, ngiyabonga kakhulu mfowethu, ushayele kahle. UThulani evalelisa kumshayeli ngesikhathi ehla kuleli lola beligibele. Wehla nje nendlela kayisabonakali kahle ubumnyama. Kwazise phela usuke nesikhathi sesidliwe inja ngenxa yamabhasi abengatholakali edolobheni laseThekwini. Ewu, yaze yangisiza le ndoda. Bengizoba yini nje ngempela? Cha, angiqhubeke nendlela. Luselude uhambo.